ubaba wasendulo uyaphunyuka mayeleni. Manje angazi ukuthi ngingenze kanjani, yini engingayithola ukuthi ikwazi ukumnqamula lokhu, ngoba mayingaphuzanga kakhulu mhlambe nje ethe kancane akubi nalutho, kodwa nje inkinga iqala mase ekuthenini mayephuze kakhulu. Kanti unenkani umuntu wakhona Mamkhoza, unenkani. Noma ngizama ukumlekelela siye kudokotela athi akanalutho, kodwa nje kuyamosheka. Ngicela udokotela angisize, mhlawumbe khona umuthi engingawuthenga ukuthi akwazi ukuphuza khona izonqamula, ngoba manje sekuthanda ukuthi kube yihlazwana ngoba sekuyavela. Kanti phela ngigqibile nami ukuba into yasekhaya, ubaba wasekhaya yasendlini ngaphakathi ekamereni, so angifisi ukuthi kuphumele ngaphandle. Kodwa ukwenza kwakhe manje sekwenza ukuthi kuze kugcine sekubonakele ngaphandle, ngoba umatrasi ngiwushintsha njalo, uyabola ngiyawutshinga ngithenga omunye, ufika ngakho. Noma manje ufake uplastiki ngoba ngithi ngenzela ukuthi kungenani ngcolo kwamashiya, ngoba angihlale naye, ngifika ngezikhathi kuyena ngaleso sikhathi uyawususa. Mangifika mina ngiyafika kumanzi, ngisena indawo kulala, ngicela ungisize edokotela, noma amaphilisi noma umuthi, ngicela ungisize edokotela, ngicela ungisize, ngiyabonga. Asethe omunye wesibili manje yabo. Okay. Ilondi sabona Mamkhoza nodokotela. Ngisacela ukuphuma kancane ehlokweni, mina bengisacela udokotela engisize nginenkinga lapha yengane. Inenkinga yokuthi mangabe ichama kuthatha isikhathi ukuthi umchamo uphume, mhlambe uyaphela 1 minute umchamo ungaphumile kodwa ibe iphisiwe. Ngisacela udokotela engisize, ngiyazi ukuthi sengiphume kakhulu ehlokweni kodwa nje ngidinga usizo kakhulu, nginenkinga. Lo mntwana una 8 years manje, angazi ukuthi inkinga ikuphi. Ngiyacela udokotela engisize, ngiyacela ngisize, ngiyazi ukuthi sengiphumile ehlokweni. Ngiyabonga. Ngicela Nkosi yami. Yes, yeah. Okay, ngiyabonga kakhulu sithando sami, ngiyabonga kubona abalaleli ababuzile. Nesibindi njena sithando sami kakhulu sihlamba kasike siqale ngomama lo wokuqala. Ngoba uyamuzwa ukuthi noma ekhuluma ukuthi kwayena uzizwa kunehlazo, uhlazekile ngalento eyenzakalayo. So kona manje sabahlali naye kusho ngezinye insuku kuyayicacela. Yeah. But now can you imagine if kuukuthi uyena ewumama eyibona lento yihlazo, ukuthi ubaba yena ufila kanjani, uhlazeke kangakanani ngokuthi lento yenzeka kuyena. And njengoba ethi usebenzisa utshwala, ungathola ukuthi useyakusebenzisa even nakutshwala either yokuthi akhave lento ukuthi uyayenza, or mhlawumbe usenzela nanokuthi ekuzothiwa ngichame ngoba ngiphuzile, so segcine useyaphuza ke. Okay, so mhlawumbe umama nje simbonge auntie, simbonge ukuthi ufonile, but also simbonge ukuthi ngokuzama ukuvikela isithunzi sika baba wakhe, ngoba uyamuzwa ukuthi uthini, ukuthi uyawasha enze njani, aze athenge no mattress njalo njalo, kusho ukuthi konke lokhu kwenza ngothando. Okay, but nalokukhona ukuthi yena ubaba akafuni ukuthola usizo, kanti umuntu ngempela ufuna phela agcine silitholile lo sizo, ubaba ufanele afune ahambe kadokotela. Now kungalula ukuthi sithi siblame utshwala, manje ngizongena kukona, kodwa ngifuna ungena nezinye izinto ezoyibanga lento sithando sami, ngoba mina baningi ama patients engabona nalenkinga. And akusiyona into abantu abayikhuluma kalula, kodwa ngiyayazi mina ukuthi mhlambe ngesonto nje khona patient engizoyithola ukuthi umuntu omdala uyachama ebusuku njalo njalo, whether wesifazana or wesilisa. So kuhle ukuthi sikhulume ngako, kwenzela ukuthi nalo munye ekhaya ozibona ngathi lento yihlazo ngizomtshela na kanjani nodokotela, ngisaba nokumtshela udokotela, kanti thina sodokotela into esibonana nayo lento siyayazi ukuthi ikhona. Now ihlukileke sithando sami, kukhona omunye umuntu ovuka kaningi etoilet achame ebusuku kaningi, ngoba loyo usuke ekwazi ukuthi awuzwe umchamo ukuthi nanga umchamo khona, angivuke ngihambe ngiyochama. Kulona kusho ukuthi akawuzwa umchamo and akakwazi ukuthi avuke ukuthi ahambe eyochama. Alright. Now of course utshwala kunga eda, but akusho ukuthi ikona okuyimbangela kuphela. Ungathola ukuthi utshwala empeleni kufihle ekuyiyona isizathu ngempela ukuthi yini, and utshwala usebenza ukuthi lento ibe worse ivele. Alright, utshwala ngendlela ezingafani ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi umuntu azichamele ebusuku emdala. Okay,
khumbula ukuthi whether uyazichamela or umuntu ovukayo kaningi nje ebusuku ukuthi uchame, khumbula ukuthi ebusuku ngesikhathi ulele wena umzimba wakho kune hormone oyikhiphayo ozokwenza ukuthi ngesikhathi ulele kuze ulale wena ubusuku bonke. Phela umzimba ngesikhathi ulele ufuna wena ukuthi ulale kuze na umzimba uzenze ukuzisevisa, alright? So umzimba ufuna ukuthi ngesikhathi ulele wena ungaloku uvuka njalo. So kuno chemical oyikhiphayo kuthiwa ADH oyikhiphayo eyenza ukuthi izinso ungasebenzi manje kakhulu, okay? Kuze amanzi wagcine ngaphakathi. Lo muntu uyoza ukuthi mase evuka ekseni kuyima uyochama. Yiko umuntu uthi mevuka ekseni kuyima ifuna ukuyochama. Ingenxa yale hormone lokuthiwa ADH, antidiuretic hormone, okuyiyona ezokwenza ukuthi umzimba wakho wenze izinto ukuthi azingasebenzi kakhulu ngesikhathi ulele, okay? Now, kumuntu onenkinga yokuchama kakhulu ebusuku, whether ugcine sezichamele or ugcine sevukile, okay? Ungathola ukuthi unenkinga yale hormone lena emzimbeni. Ngoba if umzimba wakho uyakhile kahle le hormone lena, izinto zakho ziqhubeka ziyakhiqiza nasebusuku, then ugcine wena usuluku uyavuka njalo uvuswa yini, uvuswa umchamo manje ngoba umzimba wakho wenze njani, uyazakha izinto. I mean uyawakho umchamo, alright? Now, le hormone lena futhi umzimba wakho uyikhipha nangesikhathi wena unganawo amanzi amaningi emzimbeni ngoba umzimba uthi hayibo njoba lo muntu ngiyambona ukuthi dehydrated mhlawumbe begijima ubejuluka angivuse le hormone le kuze umzimba ungawakhipha amanzi wagcina amanzi ngaphakathi kuyena, alright? Or ngesikhathi wena ukuthi unqaniwe kakhulu futhi uyayikhipha umzimba le hormone, okay? Usiza futhi nokuthi control iBP yakho, okay? Now asingeneke lana kwisinya, singeneke lana kwisinya sakho ngoba obviously kunento manje sibanga ukuthi lesinya sakho akuthi ungesikhathi usulela, angithi benqala izinsweni, angithi umchamo usuka kwizinso uya kuphi, uya kwisinya, musuka kwisinya suyaphuma suyachama, alright? Now if naso isinya sinenkinga sokuthi either lesinyo sakho sihlala sithi overactive bladder, lesinyo sakho sihlala sibophile ngoba khumbula ukuthi kuze uchame kuba nesignal ekhishwa isinya suke sizweni suke siza ukuthi akunokugcwala la, whatever lento egcwele ngaphakathi. Uma kunento ebonisa kune pressure kunokugcwala okula, then isinya ikhipha imessage ukuthi akuchameke phela, okay? But leyo message siqale sitshela ingqondo ukuthi hey wengqondo lo muntu akachame manje kuze umuntu achame, okay? So uyabona ukuthi ngene ingqondo futhi lapho kungena futhi naso ke isinya, alright? So njengoba ngithi kune pressure kwisinya noma yini ezosigcinezela isinya kuze isinya sizwe angathi kune pressure, isinya sotshela ukuthi njengoba kunento engigcinezele akushuthi umchamo kushuthi ngigcwele angichameke mina. So leyo nto ungathola ukuthi yindle ukuthi indle phela iseduze kwasisinye, if ukuthi wena uyasongelana kakhulu indle igcwele, indle iyagcinezela isinya sothi ngiphisa ukuchama sufuna ukuchama, alright? Or ungathola ukuthi kumuntu wesilisa kakhulu azi prostate ivuvukele iseduze kwesinya iyagcinezela isinya, sithi isinya ngigcwele kushuthi kunomchamo phakathi ngoba khonto engigcinezela sifuna ukuchama, okay? So enye ezinye izinto lezi kodwa ezihambisana nani ke manje nesinya, okay? Now mhlawumbe mengiphinda kutshwala, khumbula ukuthi utshwala njengoba uyisidakamizwa, okay? And wena uma usuphisiwe ukuchama kumele kube nemizwa nesignal esuka kusona isinye etshela ingqondo yakho ukuthi lo muntu manje akachame, alright? But if wena uthatha utshwala uzodaka imizwa yakho, ingqondo ayitholi le message kahle ngoba ingqondo one either ulele deep kakhulu or kwayona ingqondo idakiwe phela, idakiwe imizwa yakhona. So le signal yokuthi heyibo vuka uhambe uyochama awusayitholi wena, asize sithi sinya ngiyadedela ke mina ngizodedela ke mina ngoba manje awumvusi lo muntu lona. Kanti kumuntu ongaphuzile or ongadakiwe uzokwazi ukuthi ngesikhathi ifika le message kwingqondo ukuthi hayibo vuka uhambe uyochama kugcwele lana uyavuka. That is why lo muntu uleke uvuka njalo. But kulo ngenxa yatshwala phela idakiwe imizwa ayisafiki le message ethi hayibo wengqondo awumvuse lo muntu, okay? Then lo muntu akasavuki, then usegcina usiyazichamela. Alright? Now, as much as ngithi ngifuna ukuchaza utshwala ngoba uyena umama ubona ngathi inkinga ngawutshwala, but yes utshwala ngaba inkinga, but ungathola ukuthi utshwala uveza into ukuthi kukhona enye into eyinkinga, mina nje kuphela ngiyakubonisa ukuthi kunale inkinga le. So asike singene kulezi ezinye izinto engithe la kwisinya zingase zenze zigcinezele isinya kakhulukazi kubantu besilisa ngeprostate ngoba phela umuntu wesilisa
ungathola ukuthi i-prostate yakhe imivuvukele lekuyisinya sakhe sesilisa lesi siphatha isidoda. If sona isivuvukele naso sogcinezela isinya somchamo manje agcine efuna ukuchama njalo. Okay, kodwa ke if kuukuthi iyona i-prostate kunezinye impawu. Okay, so kukhuluma ngako mhlambe ngesontweni lezayo ngoba inyanga yabantu besilisa. Okay, but ngidlula nje halama sokusona if kuukuthi iyona i-prostate nezinye impawu. Number 1, uzothi kade uphisiwe ukuchama uthi mufika lapho kuba ngathi ungaqala uphushe ungakaphumi uchama. Njengalengane umama kade ethina 8 years old ubethi nenkinga yokuthi uphushe. Okay, angisho ne-prostate but ngisho nje kuba njalo kuba ngathi uma uchama qala uphushe eqala. Uthi uma suchama umchamo wakhe ngathi ushaya la iduze sicathule na usashaya lapha nakhona ngesikhathi uchama kuba ngathi umchamo uloku stop start ukuthi ndr yabona khona umchamo kuba ngathi le umuntu uphefumula ngomchamo ukumbona umuntu wesilisa mechama kuba ngathi lokuthi ndr umchamo uyabo so yabo awazi umbona umuntu okay umbona angithole nje ngasese okay bayazi bona abantu besilisa ukuthi kuyenzeka lo ndr ngikhuluma ngayo ukuthi ngimbone yini enye into leyo kodwa ngiyazi ukuthi kuyenzeka lokho uthola ukuthi uthe sechamile kube nomchamo sele ethi senyusa uzipho athi mebheka ibhlukwe hawuseli imanzi ibhlukwe or ngisathi enyusa uzipho isandla sesitheleke umchamo uyabona okusho ukuthi kunomchamo osalelile ngaphakathi yena ngesikhathi kuukuthi useqedile. Okay, esitshela ukuthi useqedile. Alright, i-prostate ke leyo. Okay, now orachame njalo ke mase i-prostate ka uchame njalo ebusuku kuphela nasemini manje uzwa ngathi ufuna ukuchama manje so i-prostate ke leyo. Okay, so ezinye izinto lezi engithi if kuukuthi unalenkinga yokuchama ebusuku hamba ukubheke nako hamba kudokotela wakho hamba kucheck lo ukuthi ayona yini i-prostate mhlambe icinezela isinya. Okay, 2, ungathola ukuthi ushukela ngoba khumbula ukuthi ushukela udaka imizwa angithi imizwa yakho awuzwa. Okay, so if sokuushukela nakhona ngeke uzwe ukuthi sokugcwele ukuthi uhambe uyochama so awuzwa wena izisinye sithi hayi ke sengiyadedela ngoba kezwe lo muntu ukuthi sengigcwele kanti enziwe ukuthi yini wena unoshukela. Of course mokuushukela kuzihamba nezinye ke impawu siyazi khona ukuthi mokuushukela uyanqanwa njalo uyachama njalo manje na uyakhathala noma ube ne weight loss vele umzimba wakho ungaboni kahle kube livivi bheka ushukela ke lapho. Okay, now mhlambe enye into engakwenza lokho une-infection wena lapho anyway kule ndawo lokuhamba khona umchamo if kunokuvuvukala futhi khona lapho kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi wena suyachama ebusuku ivalve yakho usakwazi ukuthi uyibambe kahle. Now kune-part engifuna ungena kuyona mam lady D abantu abaningi yokukhona. Okay, ngoba kunabantu abahonayo abazoba nalenkinga le yokuthi umchamo ngeke azakwazi ukuthi awubambe umchamo kanti yena inkinga iqale kuphi iqale lapha ekukhoneni. Okay, ngiyakubona uyashwaqa usho ufuna ngichaze kulungile qhubeka. Okay, now into yokukhona sithandwa sami if umuntu enokhona khumbula ukuthi kakhulukazi kulona othi mehona elekevuka ethuka ngoba ngesikhathi ukhona mase uyavuka uyathuka kwenzeka kanjani umzimba wakho usiyavuka and ukuvuka kwakho kutshela izinto ukuthi lo muntu ubelele usevukile hamba ochama nginje bade ngishile eqaleni ukuthi ekseni yiko ufuna ukuchama moqeda ukuvuka so ngesikhathi wena uvuka ngoba ukwazi ukuphefumula. Okay, umzimba uthi sokuyisikhathi sokuchama hamba ochama mase kanti suyalala futhi so umzimba wakho uloku utshela umzimba wakho utshela ingqondo ukuthi isikhathi sokuvuka manje ingqondo ithi chama hayibo kanti usalele lo muntu kukodwa lokho uzomenza umuntu egcina eseluke evuka ebusuku evukela ukuchama but also nako ukuthi egcina esezichamela ebusuku ngenxa yokuthi unayo leyo nkinga. Okay, amaphilisi nawo azokwenza lokho amaphilisi o-BP namanye ashukela we-prostate njalo ngibona sekungena abantu bendaba mam lady D ngivala